Efana ekhaya mfethu. Ama-grand. Isini sipheka ngathi unenkinga nje kwenzakalani mfethu angisakwazi phela. Mfethu angazi ngaqala ngithini mfethu. Angazi noma mina noma uyena kodwa ithanda mfethu langihlula. Usho kanje Mfethu ngiyazi ukuthi uwena mfethu owazi usukhuleke lezi mhlawumbe wena futhi ongangibonisa kulezi zinto lezi ezenzakayo ngoba mfethu angazi noma ngihlula. Ngicela ukuthi ungibonise uthando ngoba uyawazi umdala futhi nginami uyakwazi ukuthi ungitshengise into e-wrong ne-right. Mfethu ungisize mfethu. yabo nje mfethu mina into engakutshela yona mfethu impilo ifuna ngathi ungahlala phansi yabo hlale phansi mase usuhleli phansi uphinde uyizibuze ukuthi uhlalelini yabo. Yayizwa lento engichazelayo yabo nje indaba amantombazane mfethu intombazane uyayisendela kwi-WhatsApp uyisendele uyibhale ngiyakuthanda mase yona izokubuyela ngopopaya abahlekayo yabo into yamantombazane mina angisayingeni futhi kulezi zinsuku ngoba ngiphazamiswe nayi lento ya Ricky ngiyabona sengiyoze ngijwale nje kusini ingiphazamisile ngempela. Mfethu ngiyayizwa lento eyishoyo kodwa mfethu lento kade uyisho yonke kade uyikhuluma yinto engisizile. Angazi ukuthi impela mfethu yini ngempela ezongisiza. Inhliziyo yami ibuhlungu mfethu. Awu nje sibheke ngoba uthi awusizakali mfethu mina ngisola ukuthi wena unalento ekuthiwa i-anxiety une-anxiety ngale nje ngithi nalento une-anxiety mfethu fanele kodwa nje ufuna usizo ngempela noma ubone Azini mfethu noma bafundisi azini ngizokubona mfethu. mfethu